Angibingelele emakhaya nababukeli nje bonke. Sihlangene la namhlanje njengoba siqale inyanga yabantu abasha uJune. Siqale kumkhankaso njengomkhandlu wesifunda saseZululand ukuba sihambele abantu abasha siyobakhuthaza sibagqugquzele ukuba behambe beyobhalisela ukuvota. Abantu abasha babukeka indaba yokuvota nokubhalisa bengakuthathi njengento nabo abayingxenye, babona sengathi into yabantu abadala. So-ke besila namhlanje eMthashana TVET College ngoba yila khona abantu abasha bephelele khona, basuke ey'ndaweni ey'ningi ezahlukahlukene. So-ke besize la sizolontsha-ke umkhankaso wethu wokuthi abahambe beyobhalisela ukuvota ey'khungweni zabo, kodwa futhi sethule ne-barcode esiyilethile njengoba besibanikeza ama-t-shirt ukuthi angabhalisa ngisho nomela angene kwi-barcode alandele yonke i-process akwazi ukutholakala ukuthi usezongena kwi-voters roll. Kubaluleke kabi ukuthi abantu abasha babhalise ngoba ukubhalisa kwenza ukuthi uma usunothando lokuvota ukwazi ukuyovota, kodwa uma ufikelwa uthando lokuvota ungabhalisile awukwazi ukuvota. Kodwa futhi okwesibili, uhulumeni uyasizakala ngabantu abasuke bebhalisela ukuvota ngoba kuney'mali uhulumeni azabayo, ezabela uhulumeni wesifundazwe, azabela uhulumeni wesifunda, azabela uhulumeni basekhaya. Leyo mali ibizwa kuthiwa i-equitable share. I-equitable share uhulumeni uyaba ngenani, uyikhipha ngomuntu. So kusho ukuthi abantu uma bebaningi ngaphansi kwalowo masipala nemali izobaningi. Uma abantu bebancane ngaphansi kwalowo masipala kanti ababancane baningi, kungukuthi ababhalisile yibo abancane, uhulumeni uzokhipha imali encane. Bese sibona amatoyitoyi egcwele yonke indawo bethi abantu abayitholi i-service, kanti labo bantu uthotha abakubhalisela ukuvota futhi kabavoti. Silapha kuzokhuthaza lokho-ke nokumukela-ke inyanga yabantu abasha. Sesiqala inyanga abantu abasha, sifisa ukuthi abantu abasha bavelele, abanamakhono bawaveze. Sifuna nje ukusebenzisa kakhulu le nyanga ukuthi abantu abasha bazuze, yikho sizoba nomcimbi lo we-Unemployed Graduate Dialogue, nayo sizoyenza ngayo uJuni ngoba sithinta abantu abasha. Njengoba nangaphakathi kade ngikhuluma nje ngibakhuthaza ukuthi 343 years abantu abamnyama behlukumezekile, becindezelekile, behlupheka kangangokuthi kukhona abantu abasha abangakaze bababona abazali babo ngenxa yokuthi bafa befela inkululeko, iyalwelwa le nkululeko kwachitheka igazi. Ngakho-ke sizokhuthaza abantu abasha ukuthi abakuthathe lokhu njengokunqoba kwabantu abamnyama, abathi uma beyobhalisa bephuma beyovota bethi hhayi asiyivoteli thina, kepha sivotela umlando wabantu abamnyama, sivotela okhokho abangasekho emhlabeni abalwela lelizwe, abayibonanga lento enhle kangaka, balwa maqede balishiya elengabade. Ngakho-ke thina abantu abasha esikhona asilweli legacy yabo. Ngakho siyabakhuthaza abantu abasha ukuthi abakuthathe njengento ebalulekile ukuyovota ngoba bazovikela izwe, kodwa futhi okunye okubalulekile, ikusasa lalelizwe lisezandleni zabantu abasha. Abasukume manje abantu abasha, zonke izinto abayibona zingekho kahle abasukume bona bayimele, bakhulume, bahlangane ngoba yikho kuzokwenza ukuthi siphume kule nkinga. Ngisho nalento okungabikho kwamathuba emisebenzi, dinga abantu abasha beze nombono omusha ukuthi singaphuma kanjani kule nkinga. Ngakho-ke abantu abasha babaluleke ukudlula yonke into mfowethu ongayicabanga. Umuntu omusha nje ubaluleke ngendlela eyisimangaliso ngoba uyikusasa lalelizwe. Siyakhuthaza kakhulu, siney'nhlelo uma nje kunabantu abazekayo ukuthi hayi kunabantu laphaya abangeke bekwazi ukuyofinyelela esikhungweni ukuthi babhalise, siyacela ukuthi beze ngaphambili basho, sikhiphe i-transport iyobathatha labo bantu beyobhalisa ngoba iZululand izozuza uma abantu bephume kakhulu bayobhalisela ukuvota. Uma uhulumeni esaba imali, iZululand iyobonakala ithola imali enkulu kanti abantu baphumile bayobhalisa. Ngakho siyacela, siyakhuthaza nje nabantu abasha ukuthi uma unogogo ekhaya mlekelele. Siyakhuthaza obaba nomama ukuthi abalibambe nabo iqhaza ukuthi
nabo ngoba ngeke sibazi bonke abantu ukuthi wena ukubhalisile noma cha, kodwa uma bezokuxoxa egodini, bexoxa emcimbini, emshadweni, emadolobheni, sizoba nabo abantu ngempela abanele siyothi cha, eZululand siphuma ukudlula onke ama-district ukuyobhalisela ukuvota. Ngakho siyanxusa kakhulu njengoba besihlangene nje la besizoyinxusa lokho ukuthi abantu bakithi abaphume beyobhalisa ngomhla ka-20 nangomhla ka-21 Juni babhalisele ukuvota. Ubhalisa esikhungweni sakho esingakini, hhayi ukuthi uyaseqa isikhungo sangakini, uyobhalisa nje eduzane nesikhungo la wena ohlala khona, ufake igama lakho, usuyoyidisayidela-ke wena ngomhla ka-4 ukuthi uyovota noma uyi. Kodwa uma ubhalisile, uhulumeni thina kuyasisiza kakhulu uhulumeni ukuthi sicoshe inkece ezofaka ingqalasizinda kubantu bakithi. Egameni lomkhandlu wesifunda saseZululand sifisa ukufisela iBafana Bafana umdlalo omuhle sengathi ngaphumelela ibuye nendebe. Sisemva kwabo futhi sijabula ukuthi baqualifyile, baqualifye hhayi ngama-chance nje, baqualifye ngokuthi belwile. Ngakho-ke sinethemba lokuthi bazolwa, sisemva kwabo, sithi phambili Bafana Bafana, phambili sisemva kwenu. Siyabonga.